yakho uyibukela phansi wena. Kanti njengomuntu ake wambona umuntu ophethe isibhamu. Hallelujah. Weyisakabe. Hallelujah. Ukumbona edelela abantu bathi uthembeni lo. Kanti uyazi ukuthi yena uthembeni. Manje le oyiphethe wena ingaphezulu kwesibhamu. Hallelujah. Ingaphezulu uphethe igama lika Jesu. Thiwani? Noma yini eniyakuyicela egameni lami. Oh yes. Ngiyakukwenza ukuba ubaba akhazimuliswe endodaneni. Ay. 14. Uma nicela utho kimi egameni lami ngolwenza. Niyayizwa lento bazalwane? Lithi noma yini. Aya umthinto makhelwane noma yini. Noma yini makhelwane, noma yini. Leli igama lika Jesu lisenza sicele inoma yini. Kahle kahle li blank check. Hallelujah. Li blank check. Imali oyidingayo uyoyifakela wena. Noma yini eniyakuyicela. Hallelujah kubaba. Egameni lami. Uthi uma nicela utho kimi egameni lami ngolwenza. Manje ngakho mawukholwa fana ungayithathi kancane indaba oyiphethe. Ungayithathi kancane into oyiphethe. Uphethe igama lika Jesu. Ngike ngibona abantu la ko social media umuntu ebhala umthandazo ngisho uthi hey lo muntu lo ubhala phansi awubhalwa phansi kodwa uyashiwa. Hallelujah ngoba lithi iBhayibheli mani libiza leli gama lika Jesu na noma yini oyicelayo. Ngoba abanye abantu abaceli, abanye bacela egameni likaNkulunkulu. Igama likaNkulunkulu alinamandla. Abanye bacela egameni likaJehova. Igama likaJehova alinamandla. Kodwa igama elinamandla igama likaJesu. NoNkulunkulu kamfundisi umalunga akanamandla. Kodwa igama elinamandla igama likaJesu. Ungalinge mawuthandaza uthi ngibiza uNkulunkulu kaBaba umalunga. No. Biza igama likaJesu. Igama likaJesu lona linamandla. Abantu baphushelwe entweni wrong. Bayeka ukufakwa entweni right. Nayi into right igama likaJesu. Into right igama likaJesu. Into right igama likaJesu. Ngalo kudilika intaba ngalo. Aw hallelujah. Aw hallelujah. Lithi iBhayibheli uma nike nasho kule ntaba nathi ayihambi yophose kolwandle. Ninokukholwa kungekho ukungabaza nibiza igama likaJesu. Igama likaJesu bazalwane. Igama likaJesu. Igama likaJesu ilona elinamandla. Mawusufikile kuye wamamukela eyinkosi nomsindisi wempilo yakho uphiwe igama. Yazi abanye abantu bake bayitshela ukuthi hayi mhlambe ngoba sengize ngafika kukhona okwamafushane nizokuthola. No akho mafutha uzothola igama. Uma uzwa sikunikeza uswidi nje lo sukunika ofana wonke uswidi oyidliwelayo nje kuthiwa abantu abane birthday ba kodwa into esikunikeza yona igama. Igama likaJesu lisebenza ngisho sewuwedwa. No anizwa bazalwane lithi nawucela noma yini. Ayikho into emnandi njengokuba nomuntu omkhulu omaziyo. Ube nomuntu omkhulu omaziyo athi noma yini oyicelayo uboza kimi. Uyazi ukuthi uyakuyena ucela noma yini ngoba wakuthembisa ukuthi noma yini. La bazane sitshelwa uJesu.
Haya uliphinde Sithembile. Haya uliphinde futhi lele ngathi ungalibhala ulidwebele ngamugqobovu ukuze mawususe inkingeni ungakhohle ukuthi khona umuntu owathe ungacela noma yini. 13 uthi noma yini hayi Jesus eniyakukucela egameni lami. noma yini Hayi. mawufuna umsebenzi ngithi mina mawufuna umsebenzi mawufuna ibhizinisi nanti igama lika Jesu mawufuna imali yokuyofunda nanti igama lika Jesu mawufuna isikole nanti igama lika Jesu mawufuna umshado nanti igama lika Jesu mawufuna umuzi nanti igama lika Jesu akushiya ukuthi hamba yosebenza kuthiwa noma yini oyicelayo egameni indaba inegama ukuthi mawusucelile uNkulunkulu unkinyabane okaNkulunkulu lokho wena okwakho ucela egameni. Uyazi ukuthi mawucela ngisho kuthi umsebenzi egameni lika Jesu ugibele eTaxini uhlangane nomuntu ongamazi. Uhlangane nomuntu ongamazi avela kuxoxela ukuthi kuyaqashwa endaweni ethize. Hayi bazana ngisho igama lika Jesu mina. Inkinga abantu bacabanga kakhulu ukuthi kuyokwenzakala kanjani lokho. Haleluya. Kuyokwenzakala wabuza noMaria kuyokwenzakala kanjani lokho. Yathi ingelosi umoya kaNkulunkulu ophezulu konke uyakwehlela kuwena ukusibekela. Haleluya. Ngoba mase yofikile umoya wamemeza igama lika Jesu umoya ongcwele executor uyena owenzayo nanoma yini oyicelayo egameni lika Jesu uthi uJesu ngizokwenza. Kusho yena uthi uzokwenza. Kusho yena uthi uzokwenza kodwa egameni bazalwane siphiwe igama. Siphiwe into enkulu kakhulu. Siphiwe igama. Haleluya. Siphiwe igama. Siphiwe into enkulu kakhulu. Ngifisa masuka la namhlanje uphume la we understand into ophiwe yona igama lika Jesu. Uma sithi I have a victory sisho ukuthi sinqobile ukunqoba kukithi sinikiwe kona ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Hayi emagameni amathathu elikayise nelendodana likaMoto kodwa sinikwe igama lika Jesu. Mase sindisiwe kubiza ukuthi siqonde kahle ukuthi ilona liphi igama elisebenzayo igama lika Jesu. Ingakho ngisho sithandaza yonke into esithi mawuthatha uKhefani uthi ngegama lika Jesu ukhuluma uthatha uKhefani ngegama lika Jesu ukhuluma uthatha uKhefani ngegama lika Jesu asithandaza u10 minutes ekugcineni mase sithi konke lokho ngikusho ngegama lika Jesu. No sihambe silishutheka yonke indawo ngoba linamandla igama lika Jesu linamandla. Izenzo chapter 3 linamandla igama lika Jesu. Linamandla igama lika Jesu. Lithi iBhayibheli bake bahamba abafundi ababili uPeter noJohn lithi babeyothandaza basebe late bebheke eThempelini beyothandaza. Lithi iBhayibheli bahlangana nomuntu osoloke ahlala lapha esangweni. Awusanibonani bazalwane? Lithi iBhayibheli lo muntu kungenzeka ukuthi mhlambe babedlula bamuphi imali because indlela ababuka ngayo ubabuka ngendlela ukuthi sebezolethaka. Awusanibonani bazalwane? Kanti ngalelo langa kufika abanye abantu. Kufika abantu abafana njengami nawe abanikezwe igama. Uthini uverse 6 Sithembile? Kodwa uPetru wathi isiliva negolide anginayo. Imali anginayo
ngoba iproblem yabantu bayitshela ukuthi izinto zenziwa imali. No, angizwa bazalwane. Iproblem yethu nitshela ukuthi izinto zenziwa imali. Akusiyona imali eyenza izinto. Baningi abantu abanemali kodwa benza ilutho abaphumeleli ngoba balahla igama. Uthi eyihola umuntu imali eyisebenze namathenda kodwa hamba yoyiphuza utshwala aphuzisa abantu angabazi. Iphele futhi. Uthi uPetru isiliva negolide angina futhi ngiyamthanda uPetru mvangelwa mama uSibiya akasho ukuthi asinalo lento esiyishoyo thina amashumayela sithi bathi asinalo ngoba kulento kaJesu ungafaka omunye umuntu uzofaka omunye umuntu kanti akanje ngawe zisho wena uthi anginalo. Iproblem yethu sihamba sibaningi sitshela ukuthi siyafana, asifani bazalwane. Ingakho haleluya. Umhlabelele sasuhlabelela kudala wawuthi umuntu ngamnye uza kuzimela phambi kaYehova. Umuntu ngamnye. Manje thina sitshela ukuthi lapha yakuzobe kuthiwa akufellowship center no ayikho indaba ayikho leyo nto. Umuntu ngamnye. Ingakho fanele usheshe uyilungise indaba yakho noJesu wena. Ngisho ungambona omunye umuntu eduze kwakho enza okuphambene kodwa wena lungise yakho naye. Uzobukela omunye umuntu enza into eyiwrong nawe wenza into eyiwrong uvela ufeqala yena asala phile. Sifika silishumayela sisho ukuthi umuntu ngamnye amukela uJesu aqale phansi aphile impilo eright wena usala uye esihogweni yena asala ezulwini. Ungaphiki nabantu futhi ungasibhaqi uthi isiliva negolide anginalo. Wamhlambe uJohane ngala eduze kwakhe wayenabo. Haleluya. Uthi anginabo. Uthi kepha lokho enginakho ngikho. Hayi lokho esinakho. Hayi bazalwane angizwa namhlanje. Uthi kepha lokho enginakho ngizakupha khona. Phinda sithembile. Kepha lokho enginakho ngikupha khona. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Hamba. Uthi lokhu enginakho ngikupha khona. Wabemnikeza usethi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha hamba sukuma uhambe. Esho umuntu osoloka ahlala phansi wafika negama. Ngoba lo muntu naye ngicabanga ukuthi isimo sakhe bese samukela. Khona izimo ekungafunakala ukuthi uzamukele. Hayi angizwa bazalwane. Khona izimo ekufanele ukuthi ungazamukeli. Ukwahluleka kwakho nezinkinga zakho fanele uhluka, fanele uphikisane nakho. Ungavumi ukukwamukela. Sengamukela. Siwamukelani? Lezi ingane iphuza utshwala zidla utshwala. No. Zibize ngeinceku lezi ingane. Sanibonani bazalwane. Thatha ingubo zabo ubize igama lika Jesu zingekho siyekophuza ubize igama lika Jesu. Hayi lalela mntaka baba. Ziyothi zibuhlaba lapha ziphalaza. Haleluya. Ziphalaze ngoba ubize igama elingaphezulu kwamagama wonke. Bothi befika abangani bakhe bezombiza. Umuzwe ethi hayi namhlanje ayingicobeke kakhulu. Ngicobekile akuvumi hambani. Kanti umzalo osale wabiza igama. Ugogo osale wabiza igama. Umkhulu osale wabiza igama. Ubiza igama lika Jesu. Ungavumi abe nokhiye wendlu yakho ungabi nawo ukhiye. Ngena engekho ulibize leli gama. Biza igama. Ngoba ngisho ufire awunamandla.
fire ayinamandla leyonto. Into enamandla igama lika Jesu. Asibize ufire, asibize igama lika Jesu. Fire, fire. Hey, uzodlala uSathane ubizana nofire. Uyothi uthi fire uSathane yini leyo? Shona nikhona amadimoni. Uthi fire athi shona nikhona amadimoni. Ubona amadimoni ekubamba eqhinya, ekudlala ngawe kanti ubiza igama elifana na wonke amagama. Washiya igama elingaphezulu kwawo wonke amagama. Igama lika Jesu. Lithi iBhayibheli uthi uPeter lokho enakho ngupha kona. Lo Peter lo yilo Peter owathi ngelinye ilanga wathi kuJesu, kusho yena uPeter wathi kuJesu, singasuka siyephi inkosi, ngoba wonke amazwi okuphila atholakala kuwo. Kukhuluma umuntu owayazi kahle kamhlophe ukuthi yonke into itholakala kuJesu. Uphethe leli gama uhamba nalo, ulibona limsebenzela yena. Ubona umuntu osenkingeni oyisishosha, ohleli phansi ongakwazi ukuhamba, uthi imali mhlawumbe ukube ngaqhubeka nokudoba ngabe mhlawumbe imali nginayo. Sanibonani bazalwane? Kodwa namhlanje imali anginayo, kodwa into enginayo yigama lika Jesu. Lo Peter wayenikele ngomkhumbi wakhe ayekade enza ngawo imali, generator ngayo income, wanikela ngawo ukuthi uJesu ashumayele emikuwo. Sanibonani bazalwane? Wayeka ukusebenza, wayeka ukuhweba, wathatha into yakhe wayinikela kuJesu. Ngamanye amazwi lo muntu okhuluma ngegama lika Jesu ukhuluma umuntu one experience yalo, ukuthi umuntu uyakwazi ukuphila ngalo lilodwa. Khona abantu abalaba bangasebenzi, abanye ba over 5 years bengasebenzi, abanye over 10 years. Mawumbuka usuzwa kuthiwa akasebenzi ungaphika, ungathi banamanga, kanti cha baqinisile ukuthi akasebenzi kodwa unegama. Njengoba kuyiwa amaphasike nje besika abantu besika khona ongasebenzi ohleli phansi ophethe igama, vele kusuka onemali athi awuhambe nawe uyobheka ukuthi ungathathani. Ngisho igama lika Jesu mina lihamba ibanga elide, lenza umsebenzi ohlulwa ukwenziwa abantu, kodwa igama lika Jesu liyawenza. Mawuphethe igama uphethe into enkulu kakhulu. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha hamba. Lithi iBhayibheli uPeter walula isandla wasukuma umuntu. Lithi wangena ethempelini egxumagxuma, wangena ethempelini umuntu egxumagxuma. Abamdlula bamupha imali ngaphandle, bathi mhlawumbe mabembone ngena ngaphakathi bacabanga ukufuna back imali zabo. Mhlawumbe abanye bathe iscam lesi, kade ehleli phansi ethatha izimali zethu kanti uyahamba, kanti usehlangane negama. Kusemkhulekweni wami ukuthi mhlawumbe nomuntu onjenganalo mayeseleli igama limenzela umsebenzi angahlali nalo, athi omunye umhlabeleli akusavumi mangithule, ngoba mase ulitholile leli gama linjengomlilo ovalelwe emathanjeni, akuvumi uthule engathi ungadlulisela komunye, leli gama. Ngisho isimo sakho singakanani, leli gama lilodwa liyinsimbi edleziwe, ngisho leli gama lika Jesu. Wangena ngaphakathi umuntu wakhonza kanye nabo bonke abantu. Imisebenzi abayebeyenza lamadoda kaNkulunkulu, lithi iBhayibheli emva kwaloko bashumayela kwasindiswa 5,000 abantu. 5,000 abantu, because uNkulunkulu wethu esimkhonzayo is a miracle working God, uNkulunkulu wezimangaliso,
okwethu nje ukubiza igama lika Jesu linamandla eligama bazakhela izitha ukuthi kunegama abasebenza ngalo abalibizayo haleluya bazakhela izitha wona lamadoda awuye ngaphesheya chapter 4 bayithola sebeboshwa ngoba banegama ungakulingi uyitshela ukuthi izwe leli esiphila kulo bazokufakela isigxivizo bakunikeza iapproval yokusebenzisa igama lika Jesu uSathane isitha asikufuni wena usebenzisa igama lika Jesu asikufuni usebenzisa igama lika Jesu singathi sebenza noma eliphi sebenzisa lika Jehova uJehova sebenzisa lika Jehova usebenza alisebenze lika Jehova linamandla igama likaNkulunkulu alinamandla ngegama likaNkulunkulu alinamandla amagama amathathu awanamandla igama elinamandla lika Jesu isitha sizokwenza njalo ukuthi ungalisebenzise lika Jesu ngishuya la kulezi ziteshi zemsakazo lezi ezinkulu nama TV uthi ufika nje uzoshumayela bese bekutshela bethi sisizeke igama lika Jesu la ungalibizi oh yes bakutshela kahle uyayalwa angisho le ngiyakhona Sunday hayi lapho siyobe silibiza uyayalwa ukuthi ungalisha igama lika Jesu la usebenzisa uNkulunkulu la uJehova ngoba lezi indawo kuphetha abantu abangazani naye kuphetha abantu abangamfuni bathi belifaka uhlelo lokholwa kodwa yena abamfuni abaculi abaculayo lamaculo lawo kwaito gqom tontontoni yini iculayo amapiano yonke lento bazokutshela kahle ukuthi ialbum yakho izodayiswa kakhulu mawuzofaka iculo legospel oh yes bazokutshela uzofaka iculo legospel wena kodwa kuyona leyo gospel abafuni ukufaka igama lika Jesu uNkulunkulu kuphela waziyo ngempilo yami omunye othi uyazi uqamba abafuni ukufaka igama lika Jesu awusanibonani bazalwane because igama lika Jesu ilona elinamandla mangase kuthiwe laba bantu abafuna ukufaka hlezi besho bazalwane bethi kwi-album yakho bayaqwasana ukuthi make sure ukuthi uyalifaka ele gospel bayazi abazalwane bawuthathekile iculo elilodwa nje le gospel uthatha i-album yonke equiet manje ngoba le album yonke equiet uyithengile uthi uhlele esontweni kube kudlulile ukhuzi la ithi nje hibiri ubona umuntu ethi ngaphakathi awusanibonani igama esebenza igama lika Jesu ungamane ushiye yonke leyo album mayengenalo igama lika Jesu uSathane uthi abacule bona igospel mase becula igospel mase suse laba abantu abathi bayashumayela abangamfuni uJesu baqashe lo mculo wegospel omthandayo afika azocula lapha bamnikeza imali eziqhamuke emsamo wabo lapho wena umthanda ukufa isiliva negolide anginalo ngizokunika lokho enginakho igama lika Jesu Kristu waseNazaretha verse 5 Kwathi ngangomuso kwabuthana eJerusalema ababusi namalungu nababhali babo noAnase umpristi omkhulu noKhayifase noJohani noAlexandru nabo bonke abendlu yompristi omkhulu kwabuthana zonke izikhulu
zonke izikhulu lithi iBhayibheli zahlangana ndawonye kwenzakalani babamisa phakathi kwabo bababuza bathi lokho nikwenze ngamaphi amandla nangaliphi igama na lithi iBhayibheli babamisa phakathi kwabo nanga umuntu lapha osindile sindiswe igama lika Jesu lithi iBhayibheli bathatha lethu bayibeka phakathi kwabo bababuza umbuzo owodwa uphinde futhi lokho nikwenze ngamaphi amandla into aba interested kuyona number 1 amandla benze ngawo nangaliphi igama na number 2 igama balisebenzisile bazalwane la ngaphandle izwe alwafuni lamandla esinawo hayi bazalwane ungamane kubathanda amandla ezigubhu kunamandla kaKristu ngeke uzwa abantu bexabana bexatshaniswa ukuthi omunye ushisa impepho ngeke uzwa usoze wezwa bebanga ukushiswa kwempepho kodwa uzobezwa bebanga ukubizwa kwegama lika Jesu ngisho ungafika emcimbini omkhulu kangakanani noma ngabe ufika emngcwabeni uma kusakhuluma bonke abantu wonke umuntu uba right uba happy the moment wafaka umfundisi uzwa abantu bethi isikhathi sihambile yazi isikhathi sihambile isikhathi siyahamba isikhathi ngoba yinto abangayifuni yilo kubizwa kwaleli igama zimbili izinto abaworried ngazo abagcine behlangana kwakhiwa le meeting enkulu kangaka yimapha amandla iliphi igama ngesikhathi seCovid wawuzwa bonke abantu bethetha kuma social media ivalelweni amathaveni avalelwana amathaveni why kuvalwa amathaveni ayekelana amasonto wawuzwa abantu bebhala kuma social media ethi mina ngiyotshela uma wami ukuthi akahlukane nokuya esontweni akahlale phansi imbi lesisifo simbi uphinde ubona same person ethi amathaveni avalelwana amathaveni ubone ukuthi into abamelene nayo kahle kahle la yileyo khonza abayifuni indaba yokukhonza ngoba bamelene namandla lawo esoperator ngawo amandla kaKristu bamelene igama lika Jesu bathini khona uPetru egcwele umoya hayi ongcwele ngiyayithanda le ndoda futhi uLuka njengoba sibhalela la uyibeka icaca ukuthi lo muntu wayengahambi nje vathazela wayegcwele umoya ongcwele onaye lo moya uyisipho esisithola ngoKristu Jesu awukwazi ukugcwala umoya ongcwele ngaphandle kaJesu mawunomoya ugcwele umoya ngaphandle kaJesu baba umfundisi ucele kungabe ufufunyane hawu ngabe umoya wezwe umoya lonke uyinhlobo lezema imoya ezikhona as long ngisho ngathiwa ugida kangakanani uthandaza kangakanani uma nje uJesu engekho loyo moya loyo umoya omumbi lithi iBhayibheli wayegcwele umoya ongcwele lo abahlangana nawo lapha yakwizenzo chapter 2 uthiwa wathi kubo nina babusi bezizwe namalunga nxa sibuzwa namuhla ngomsebenzi omuhle nina kumuntu amameya namakhansela no MEC no minister uthi nxa nibuzwa uthini Sithembile nxa sibuzwa namuhla ngomsebenzi omuhle kumuntu ogulayo ukuthi yena usindiswe ngani makwazeke kini nonke nasesizweni sonke sakwaIsrayeli ukuthi ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha ngicabanga ukuthi nowabuza lo mbuzo wayisolo ukuthi ubuzeleni ngoba uPeter bamnikeza ithuba lokuveza leli gama bazalwane nanoma ikuphi ngisho emsebenzini la usebenza khona esikoleni la ufunda khona mabemelene nalo Kristo naye ungapheli amandla mtaka baba bakunikeza ithuba lokumveza uthi uPeter manibuza ukuthi lo muntu nangu melapha usindile nimbuza ukuthi usinde ngani no namhlanje ngizoninikeza ngizonitshela usinde ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha thiwani
enambethela esiphambanweni. And uyabatshela futhi uthi lo Jesu engikhuluma ngaye yilo enambethela esiphambanweni. Ngicabanga ukuthi nomunwe wakhe wawuzulazula ubakhomba kanje yilo enambethela ngoba lithi iBhayibheli wayegcwele umoya ongcwele kaNkulunkulu. Wayegcwele isibindi. Hawu haleluya. Lo Peter owayesaba intombazane einsukwini nje ezimbalwa ezidlule ethi angazani naye lo Jesu kodwa the day esekwehle amandla kamoya ongcwele kuye wayenesibindi sokukhomba izikhulu zonke ayitshela iqiniso into efanele ngabe uyayifihla athi igama lika Jesu uthini Enambethela esiphambanweni amvusayo uNkulunkulu hayi lapho ngazi ukuthi kwabafileyo. wayesebachomela ke lapho ukuthi nambethele esiphambanweni kodwa amvusayo uNkulunkulu awusanibonani bazalwane sihamba noKristu Jesu owafayo wavuka amakhosi wonke amathuna awo agcwele amathambo kodwa lenkosi yami alina lutho ngoba yayishilo yona yathi ukuphila kwami ngiyokuthatha mina ngikubeke phansi mina emva kweinsuku ezintathu ngiphinde futhi ngikuthathe ngigqoke futhi hayi samba nenye indoda bazalwane hayi samba nenye indoda bazalwane abazi kahle bathi kwafikwe ethuneni makufikwe ethuneni elunguza uJohane ebona ukuthi hayi akekho lithi iBhayibheli yena lo Peter akalunguzanga yena kodwa wafuna ukuyingenela yena phakathi lithi iBhayibheli wangena phakathi lithi iBhayibheli base bevumelene namasosha ayekadelele ayekade khona ukuthi ithini nina nalala nina bafika abafundi bakhe bamntshontsha sanibonani bazalwane amasosha ombuso wamaRoma athi yithini nina nilalile wake wambona ubasi emsebenzini ethi vuma wena ukuthi ulalile tshela abantu ukuthi ulalile uzophinde futhi uhole nemali yokuthi ulalile amasosha ombuso wamaRoma but iBhayibheli libeka caca ukuthi abangena phakathi bayifica izingubo zakhe zitakwe kahle and indlela ezitakwe ngayo zayikhombisa ukuthi lo muntu otakelezi bengajahile bengabaleki hayi bengabaleki ubengabaleki uyitake kahle futhi abakwazi ukuthi kuthiwe zitakwe abombuso wamaRoma ngoba indlela ayitakwa ngayo kanje indlela yamaJuda le umJuda lo otakelezi ingubo awusanibonani bazalwane nanoma iziphi inkingo odlula kuzona uthi umhlabeleli thula wazi nginguThixo be still and know hallelujah ulala ubuthongo ebusuku ungasabi lutho ngoba lithi iBhayibheli olondoloza uIsrayeli akozela kalala uthi uPeter kubona yena lo Kristu Jesu uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo kuthiwani Ngaye oh yes umi lo muntu phambi kwenu esindile ngaye usho umuntu ekade isishosha 30 minutes ago uthi ngaye lo Kristu Jesu enambethele esiphambanweni uNkulunkulu wamvusa lo yamuntu enimbone emelapha umi ngaye hayi bazalwane simi ngaye nathi amandla okuma sinawo kodwa simi ngaye uJesu ingakho ngisho umuntu esibuza impilo uthi unjani hayi ngimngayo uJesu haleluya ngoba siphile emseni kaNkulunkulu ngaye uKristu uthi lo yamuntu uminga uthini sithembile yena uyitshe eladelelwa yinina bakhe hey bazalwane uma kuthiwa khona umuntu o dangerous ekufanele ukuthi ungamngcofi ungamchokolozi uPeter hamba ubheka incwadi izenzo chapter 2 ufike nje bathi labantu badakiwe one word abayishilo badakiwe uPeter washumayela ichapter yonke izenzo chapter 2 hamba ufuke uPeter ucasulwe abantu abathe badakiwe uthi uPeter laba abantu abadakiwe kodwa kufezeka isibhalo
esithi ngeinsuku zogcina ngiyothululela umoya wami phezukwayo yonke awavula landa iBhayibheli walanda from iOld Testament wehla nalo hamba ufunde Izenzo chapter 2 uchukuluzwe abantu abathi badaki namanje uchukuluzwa abantu abathi iliphi igama nelisebenzisile imapha amandla enwasebenzisile wathi uPeter ngizonitsheleka bhoqo wabatshela amaqiniso njengoba enjalo kuthiwani yena uyitshe eladelelwa yinina baba hayi akabafihleli ubakhomba kanje uthi uyitshe eladelelwa yinina ya selaba yinhloko yegungu hayi ke uthi ke lelo tshe enalidelelayo selaba yinhlo awu haleluya naba bekade bengakufuni ungakholwa bekubuka kancane bekuthatha kancane bekuhleba bekuzonda kwesinye isikhathi engathi ungabatshela usengaba indlalifa yezulu sengaba yinhloka kusewona umsili sengaba namandla okwenza konke ngayo uKristu bazalwane leli gama lisenza sibe abantu asebaba ngoba kwayena sewaba yitshele ku kuthiwani ayikho insindiso ngomunye ngokuba alikho futhi elinye igama phansi kwezulu elinikiwe ebantwini wankinywa izinto ebusuku wathi umfundisi wami umalunga waphatha igama lamalunga zizonqinya mntaka baba mfundisi zizokunqinya futhi nami mukwangifonela wathi ngithe ngibiza igama lakho baba zangiqinya ngithi zinkinye kancane ngoba awubizi igama lomuntu ubiza igama lika Jesu lithi iBhayibheli ayikho ngisho insindiso ngomunye umuntu haleluya ayikho ngisho insindiso ngomunye umuntu insindiso siyithola ngoKristu uyodlala imoya wena uyodlala imoya uhambe edrobheni bakunikeza ithawula kuthiwe leli ke uzolilengisa ekamereni la ulala khona uzodlala abantu ukhokhe ama 1-on-1 hey ayikho ma 1-on-1 sishaya ukuthi kuphunya inkonzo la ubuza la manje uthi baba nginenkinga la ngegama lika Jesu ubuhamba for 3 seconds ubuhamba futhi ngegama lika Jesu haleluya ubuhamba ngoba ayikho indaba kama 1-on-1 akhokhelwayo uyodlala abantu iseThekwini la ayikho into ebuhlungu njengekholwa esikhonza nalo sikhonze nalo mase lixakwe yinkinga lihambe lifuna uyazi ukuthi ubuhamba uyakubona ubusho na uthi ngisaya kwabanamanga kusho wena uthi ngisayobuza kwabanamanga ukusho wena lithi iBhayibheli ayikho insindiso ngomunye ngokuba alikho futhi elinye igama phansi kwezulu elinikwe ebantwini esimelwe ukusindiswa alikho kuthiwani Sithembile kwathi bebona isibindi sikaPetru noJohane nansi indaba lithi iBhayibheli kwathi bebona isibindi sikaPetru noJohane ngoba uJohane akazasho lutho la umntana womuntu uyithulele kodwa usethola ama benefits ukuthi kuthiwe nawe unesibindi yazi fana ubakhetha abantu ohamba nabo haleluya uJohane uyithulela ivayile umlomo nje inganye abantu haleluya kodwa lithi iBhayibheli kwathi bebona isibindi sikaPetru noJohane khona abantu othi mawuhamba nabo ube nesibindi ayanikho namhlanje khona abantu othi mawuhamba nabo ube nesibindi khona abamagwala nje uhamba nabo umuntu azaqhaqhazela impela phethe igama lika Jesu kodwa kuthiwani beqonda ukuthi bangabantu abangafundile lalela lithi iBhayibheli lezi izikhulu zibona isibindi sale 2 and lithi iBhayibheli ba understand ukuthi kwakwabantu abangafundile kodwa beqonda ukuthi bangabantu abangafundile bayimfunda nje imifunda nje bamangala babazi ukuthi kade benoJesu bazalwane leli gama lika Jesu likwenza ukuthi ufike kuyifundiso uphenduke nawe ube wofundileyo igama lika Jesu ufica abantu befundile
ufike nawe ube ofundile ngegama nje lika Jesu. Ukufica izikhulu zikulande sithi woza uzothandaza ngoba umthandazo leli igama lakho lika Jesu likwenza ube ngaphezulu kwakho. Uwena usicela sisume nesime ngeenyawo, ogqoka isigqoko usicela lo wababa, kanti udokotela nje acela lo wababa akhumule isigqoko, ukubakhumulisa isigqoko ngoba uphethe igama lika Jesu. Lithi iBhayibheli laba bantu babebazi lethu ukuthi ayifundile imifunda nje, kodwa for the fact that babekade behamba noJesu, in fact likubeka caca ukuthi lesiphinda banaso namandla abanaso kuyizinkomba ukuthi bebehamba naye uJesu. Uyazi ukuthi umuntu osontayo ongahlangananga noJesu uthi izinto mayimeqa athe phela kunjalo thina ngoba sinayo imoto. Hey! Vuka Sithotobala. Kunjalo phela thina ngoba sinamali, kunakwa abanemali. Hayibo, vuka Sithotobala. Uphethe into engaphezulu kwemali, uphethe igama lika Jesu. Uphethe igama lika Jesu, ungayibukeli phansi ngegama lika Jesu. Lithi iBhayibheli kwaba izinkomba ukuthi bebenaye uJesu. Mina ngazi abantu mina abangakaze baye esikoleni, umnyango wesikole abakaze bawubona. Umbona umuntu ethandaza ngesizulu, athandazana bese eqeda athi in the name of Jesus. Hayi ubona uthi hayibo kade eyithandazela ngesizulu umntana wabantu mase eqeda athi in the name of Jesus. Sithi mahlala phansi sithi hayi shuthi lo muntu uyaveteza, akho kuveteza, wazi igama lika Jesu. Ngoba egameni lika Jesu sinakho konke. Cela siphakameni simenenyawo. Egameni lika Jesu sinakho konke. Ungayibukeli phansi mntaka baba, uphethe into enkulu kakhulu. Ukuphatha kwakhe igama lika Jesu, uphethe into enkulu kakhulu. Likhambisa amazwi igama lika Jesu. Likhambisa amazwi angazi mangaki intaba namagquma sihamba nabo baba uNkosi daba no baba uKhanyile ngegama nje lika Jesu bazalwane. Likuhambisa amazwi. Futhi mawunganayo iPassport, hamba uyosika iPassport mntaka baba, asidlali la siyasebenza ngoba igama lika Jesu likhambisa amazwi. Likhambisa amazwi. Igama la Jesu lona esimi ngalo. Nanoma uyasibona siyaphila, so andile kaMajola. Nanoma ngiyangibona, nanoma uyasibona siyaphila. Yilo leli igama lika Jesu. Uzongahlukani nalo. Lo muthi omkhuhlane. Lo muthi wamadolo. Lo umjovo. Liphilisi. Hayi leli igama lika Jesu li limelight. Ngisho uthi uyofesa, ungisho ngaba abaningi kangakanani. Haleluya. Ivele kube ne-spotlight esivele sibheke wena, umqasha vele akhombe wena ngoba igama lika Jesu li full package, liyikho konke. Nginakho konke. Mawungakibona Nkosi, nginakho konke. Nanti igama lika Jesu mawukhona la. Uthi angikaze ngimamukele uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yami. Nangu uJesu, ngicela uphakamise isandla sakho la ukhona ngithandaze kanye nawe. Mawukhona la uthi angikaze ngimamukele uJesu abe inkosi nomsindisi. Phakamise isandla sakho ungasabi nasi isandla ngiyasibona. Phakamise isandla sakho. Ungasabi, woza nawo, woza ngaphambili. Woza